Shovetsinga rosesvodana esishazangatuli vidona zobona laphana abantu baseGoli bebhidliza iy'tolo zabo ukufika abamesane nje bayozigxumeka edolobheni. Ukuthi abanamaphepha ngokusho abantu abanalutho baqhamukile nje lapho eqhamuka khona bahamba ukugxumeka iy'tolo zabo. Umphakathi futhi wabacela ukuthi sicela nizisuse lezi iy'tolo lezi. Hayi babashaya indiva bathi okay hayi badlala laba mos asindawo asikhostore sesusana yena kule video uzobona ngasiyo didizwa ke lezo zitolo lezo. And it's going to this is so sad. There is another guy oshuroda phana wathi owase Nigeria but away esho ukuthi abantu base Nigeria abalazama ukuzenza ama victim basuka emazweni abo bazophula imithetho eSouth Africa benze izinto ezongcolisa amaphoyisa cause liyansizwa ukuthi abantu bofika bangcolisa uHome Affairs bangcolisa amaphoyisa. And this is the proof ke ukuthi ngempela abantu bofika bangcolisile amaphoyisa cause tell me we always see eThekwini emadolobheni kephi nakephi kufika ometro bethatha impahla zabantu abantu bebaleke. Tell me why ukuthi impahla zalabantu azithathwa bakwazi nokuthi bakhe edolobheni just novufile nduve uqhumeka indawo nje edolobheni without any consequences. Hayi looting now. They were sure you are going to demolish. You are going to demolish. I told you to start taking stuff and you have not done it. I warned you to remove your stuff and you have not done it. We are demolishing now, like I told you. We are not playing games here. We are working. You can't have a town and city looking like this. I told you to take your stuff. You have not done it.